Umcimbi mangabe usewenziwa esilweni usuke uthinta izizwe-ke manje, yikho wakubona sekufika inkosi yakwelinye izwe like ko-Nigeria, ko-Ghana, ngoba leyo nto isuke isethinta izizwe. Phela ungakhohlwa-ke phela ukuthi thina njengoba singabantu nje siqhamuka emazweni ahlukahlukene, kodwa-ke sagcina sila eNingizimu Afrika, siba baseNingizimu Afrika i-origin yethu sonke. Ilapho-ke sekuthinteka khona namadlozi ethu. Angazi noma kuzwakala kahle yini. Siphinde sinibingelele babukeli bekama-VTV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Cela ukuthi sibonge ama-subscribers ethu alokhu eqhubekile anda njalo, nabangaka-subscribe abasubscribe. Le channel ilokhu iqhubeka ikhula. Sasingacabanganga nathi ukuthi ngaze kufike kulesi sigaba sekukusona. Sishaya izandla kuleyo ndawo. Namuhla-ke ngifuna ukuzochaza ngendaba yedlozi. Ngihleze-ke ngichaza ngendaba yedlozi futhi kaningi, kodwa izikhathi ey'ningi ngisuke ngixwayisa abantu kubantu ababagebengayo besebenzisa i-advantage yokuthi abazi ngedlozi. Mase bethi izinto ey'thinta idlozi mase beqhuba ungathi basebenzisa igama lobunyanga phakathi, kanti cha, inyanga ayisekhona, kodwa you must be careful. You must be careful ngoba uzokhala. Before I move on, let me start with this. It's an special advice. Noma ikuphi mbukeli lapho okhona, each and everywhere you go, every time you think, fune wazi iy'nkinga onazo zingangamandla akho futhi zingangale mali onayo. Ungafisi ngelinye ilanga ukuthi ube usoyimali, ngoba awumazi usoyimali ukuthi uney'nkinga ey'ngakanani. Wena u-right ukhona lapho, kodwa ufise ukuphumelela ngelinye ilanga. Kodwa nje ngiyakududuza ukuthi lezi y'nkinga onazo zilingana namandla akho ne-level yakho. Ungayibukeli phansi ufise ukuba omunye umuntu. Ngelinye ilanga zoshintsha izinto. Ngokujwayelekile-ke xolisa ukuba isidina ngendaba yedlozi. Ngokujwayelekile-ke sinalento ekuthiwa unxantathu. Ekuthiwa egameni likayise nelendodana nelikamoya oyingcwele. Siphinde sibe nento ekuthiwa uBermuda Triangle. I ever explain it in previous videos. La ku-Bermuda Triangle nawo unxantathu nakho kuyasho ukuthi triangle onamandla amakhulu odlula ngisho lo engiqale ngayo. Ngakhuluma kwi-previous video, ngakhuluma nge-Illuminati, ngakhuluma nge-Secret Society, ngase ngikhuluma ngo-Satanism under Bermuda Triangle. Let us not go back. Uma ufuna ukubona lezo zinto ungaya kuma-previous video uma uya kuyila nto le kwi-channel yethu. Lento ihlanganaphi-ke edlozini? Edlozini-ke ngifuna ukuzokhuluma ngonxanhlanu ngoba la besikhuluma ngonxantathu, of which means idlozi is very great. Ngizokhuluma ngonxanhlanu. Kungenzeka ukuthi bakhona abawudingayo, kodwa ngiyacabanga ukuthi khona isifundo zosto. Ngisacela ningishintsha ilento ningadina. Ngisacela ningishintsha i-clothing le iyashisa. Angazi yini indaba. Ngixole ningadina nina besile. Ningadina nina besile. Angazi kwenze njani, ngiyacabanga mhlawumbe ngisuke ngathinta izinto ey'thinta imimoya eyahlukahlukene. Angazi yini indaba ngoba beku-right nje. Sekungishintshela manje sengizwa nginesifudumezi. Siyabonga ningadina nina besile, kusuke kwaba nophicihixi nje kube khona. Angazi ukuthi yini lento beyisingijikela yayi siyashisa. Bengilapha na ukuthi idlozi linamandla, ngikhuluma ngonxanhlanu wedlozi. Lunxaningi-ke idlozi. Ngizokuchaza lokho nga-one by one. Noma ngeke ngikuchaze konke, kodwa ngifuna ukuya kunxanhlanu, of which it is powerful kunalokho ebengikushilo. Kodwa nathi siyangena khona, kodwa thina njengabantu abeyinguni sibelonga to this one. Idlozi lunxanhlanu-ke ngifuna ukulichaza kanje. Kunedlozi lapha engithi li-individual, elakho wedwa, okuyithongo lakho lelo, la ukwazi khona ukuthi uma uyobheka izinto uyoyibheka wedwa. Linakho futhi ukwenzela umsebenzi, uyakwazi ukwenza umsebenzi wakho wedwa. Itiye la, angazi noma ngisebenzisa igama elihle ukuthi itiye, kodwa ngoba usuke uzenzela wena kusuke kuwumsebenzi yabantu abasemaceleni abakubiza ngetiye. Idlozi lamuntu ngamunye-ke elikanjena-ke, ukuthi wena uma uyoyi-check-ela izinto nje uyi-check-ele wedwa futhi ungatsheli muntu. Uma ubuya lapho uphinde uzenzele wedwa,
ngalo myalelo onikezwe wona lo muntu okade eyokuhlolela, ngabe beyokubhulela, ngabe beyokwenzela ini. Lapho kuye kusebenze isilwane. Onke la madlozi asebenzisa iy'lwane. Ungasebenzisa-ke inkukhu lapho. Ngeke ngibale okugaya ngoba konke kuyagaya. Ngicela ukusheshe ngedlule ngingandi kakhulu lapha. Abantu ngicansi baya-understand-a. La umuntu uyithola usenelati lakhe noma engasasebenzise izinto ey'thinta imithi, mhlawumbe esesebenzisa isiwasho, kodwa ekhaya kube kusetshenziswa imuthi. Idlozi eliwunxanye lelo, umuntu ey'sebenzela yena individual, ngithe yithonga. Ngicela ukuza kwelesibili laphana, ifamily, idlozi lomndeni. Ilapho-ke ukuthi thina masiwumndeni wala ekhaya senza into, siyenza sonke. Ngabe siya kumuntu siya sonke, ngabe sisebenzisa into siyisebenzisa sonke. Lapho kuye kuthinteke-ke isilwane esinjengembuzi. Sekungenzeka-ke leli-ke liyinkinga-ke leli le-family-ke, ngoba khona ukuthi sikhuluma ngendaba, ungizwe kahle, sikhuluma ngendaba yalendlu, yalomndeni nje wethu, ukuthi ubaba wethu nomama ney'ngane, mhlambe nogogo nomkhulu. Thina khona la uNxantathu usithinta khona. Thina uNxantathu usithinta ey'ntweni ze-family ngendaba yokuthi kunomama nobaba nomkhulu nogogo. uNxantathu uyasithinta-ke lapho. Leli dlozi-ke kuyenzeka-ke leli-ke lithinte umphakathi. Masisodwa nje sisebenzisa imbuzi, shuthi into nje ethinta thina kuphela. Yize-ke abantu uye babone sebedla iy'mbuzi zakweminye imizi. Kuyenzeka-ke leli dlozi lithinta umphakathi. Ilapho-ke esisuke sesithinte nalesi silwane ekuthiwa inkomo. Mase kuhlatshwe inkomo-ke kusuke sekuthinta-ke umphakathi. Futhi lapho kusuke kungasathinti-ke ifamily yethu kuphela, kusuke sekuthinta nendlu yakithi eningi, ukuthi umuzi kababa ubani nokababa ubani nokababa ubani kusuke sekuhlatshwe inkomo. U-number 2 lo engiwuchazayo wedlozi. Sengiza-ke laphana ku-number 3, oyi-society noma i-public elder. Idlozi-ke leli elithinta umphakathi lelo. Lapho-ke kusuke sekuthinteka-ke ney'nduna-ke lapho. Kusuke sekuthinteka ney'nduna ku-number 3. Yilapho-ke othola khona singasahlabile inkomo eyodwa. Sisuke sesihlabe more than 1 cow. Lapho sekuyenzeka-ke umcimbi futhi ungapheleli egcekeni, uphume ngaphandle. Angisho ukuya esigcawini, sengisho ukuthi abantu begcine bedla ngaphandle ngoba kusuke sekumenywe abantu abaningi lapho. Kusuke sebebaningi abantu sisuke sesibamemile, sekuyidlozi lendawo. Lelo dlozi-ke selithinta-ke indawo yonkana. Yebo gogo. Mase kuzoba khona-ke ngiza ku-number 4-ke manje. Mase kuzoba khona-ke idlozi-ke esithi i-nation idlozi. Lapho-ke selithinta-ke isizwe. Kodwa-ke not sonkana, yabona, selithinta isizwe. Lapho-ke kusuke sekukhona-ke umcimbi-ke usuke sewenziwe-ke, usuthinta ekakhulukazi uma usuwenziwe induna. Umcimbi wasenduneni uyasithinta nathi siyamalungu omphakathi esakhele kule nduna. Usuke usuthinta-ke no-chief, abakonkosi, enkantolo yenkosi lapho. Lelo dlozi lisalithinta njalo elasekhaya kini, ukuthi makuqondile kulezo y'ndawo, hhayi ngizoyichaza le. Idlozi-ke lesine elako-chief. Mase kuba khona-ke idlozi-ke likazwelonke-ke. Liyakuthinta, uzothi umuntu ngihlanganaphi nalento ngizoyichaza ngilinde, ungangijahi. Leli likazwelonke-ke kusuke sekuyisilo-ke ungangezwe lakhe-ke osuke esehlabile, esilibiza ngensika yesizwe. Lento umsamo walaphana konkosi kobayede uyasithinta isizwe. Lesihlanu-ke leli ebese ngilisho ukuthi elakobayede, umuntu uzothi limthinta ngani. Yabona, kufuneka wazi uma umnguni izinto uma engalungile laphana konkosi noma kobayede, nakanjani akugeji kuleso sizwe, kuzokwehlela ey'nduneni nasemakhosini kuze kuyofika ekhaya kini. Uthole izinto ingaqondi, kube nesomiso nje, kube nendlala. Yini indaba? Izinto ayiqondile laphana kobayede. So yikho-ke ngithi leli dlozi liyakuthinta nawe. Ngoba kuyenzeka uma wenze umsebenzi uzenzela nje wedwa kuphele kanjalo. Yabona-ke abantu-ke abacebile-ke, abantu-ke ukuthi izinto y'bahambele, kwenziwa yini ukuthi y'bahambele kahle? Ukuthi umuntu ehlabele idlozi ey'hlabele idlozi lakhe, ephinde ehlabele lomndeni, ehlabele lesizwe. Sesiyiboneke imicimbi siphela ey'tetamu, sekuthinta isizwe-ke lapho.
Yabona-ke wena-ke uma usukwazi ukwenza umcimbi ongapheleli ekhaya, eyi, izinto zakho ziyaqonda, abantu bengaze bekunuke bethi khona into owenza ngayo, kanti cha, angithi usunyakazise isizwe. Angiphathi khona uze uhambe konke usubaxoshise ngento ethize eyisilwane noma ezohlatshwa khona wenza isipheko. Yini ngithi lento iyasithinta sonke, izithinte idlozi lakobayede. Yingoba uma kwenziwa umcimbi kobayede, akekho umuntu ongazi, kwaziswa uzwe lonke. Kodwa wena uma wenza ekhaya kini, kungenzeka nje uma kuwumcimbi wakho kuphela, kwazi nina bomndeni kuphela. Kodwa uma wenza endaweni, kungenzeka kwazi ney'nduna nenkantolo, kugcine kungafikile enkosini. Yikho-ke ngithi lento isithinta sonke. Angazi-ke noma ngiyichaze noma ngiyichaze kahle yini, noma isadinga ngithi ukuyi-add-a. Kodwa bengifuna nje ukuthi sizame ukunikana isithombe, sibekane nalaphana nalaphana esingase sisizane khona ngoba siyalidinga ukusizana. Abantu ngiyazi isizwe sidukile, sesikhohliswe kakhulu kwadlala ngaso. Kodwa nje ngiyathanda ukuthi ngoba ngisekhona, kube khona i-participation engiyenzayo, ukuze uma ngidlula kulo mhlaba, uma kufika isizukulwane sami sibuze ukuthi ena ukhokho wethu wenza, ngoba ngisazoba ukhokho ukuthi ngigcine ngiyidlozi, ukuthi ngeke ngibeke yithongo ngoba ngiqale ngaba umuntu. Ngenzela isizukulwane sami sibuze ukuthi mina ikuphi engakwenza. Okulandelayo-ke ngifuna ukukhuluma ngendaba yakaShembe, ngihlezi ngikhuluma ngayo. Khona indlela engifuna ukuyichaza ngayo, ngifuna ukuchaza not the current leader, ngifuna ukuchaza ngento eyimfihlo, eyinzululwazi ephathelene nomholi osewadlula esasimbiza ngoThinga lenkosazane. Okunye-ke, please don't forget to subscribe, share, like and comment. Ningakhohlwa ukuthi umsebenzi ngoba nje uqhubeka wanda nje umningi kanjena, sisazoqhamuka-ke manje namanye ama-topic ngoba edlozi sesinicike kakhulu ngayo, isithanda ukunidaka. Into uma usulokhu ngayo kakhulu igcine isikudida. Yikho nje omunye umuntu ezoyithola esethi mayelele ephuphe mina masethi ngiyamthakatha, kanti indaba njalo ngihlale ngimkhulumela ngento eyodwa, kanti futhi mhlambe emthintayo. Umsebenzi sisazonweba and sizonitshela siphezu kwaso inhlelo. Into ebeyihluphe indaba yesituto, iyona-ke into ebeyihluphe bakithi, sinenkinga enkulu okwamanje kulezi iy'nsuku. Siyabonga-ke, please don't forget to share, like and comment and subscribe. Thank you.